Imfunelani ophilayo phakathi kwabafileyo. Nimfunelani ophilayo phakathi kwabafileyo na? Massage over now. Man, scare me. Hi, Mom Goliath was a walk of my clothes at the now. In their family, where I am. Nimbega kanjani umuntu ophilayo kwabangasekho. Esibaningi abahleli la abasazela izolo lethu. Baningi abahleli la abasazi ukuthi mina izolo bengicwile kusiphi isono. Hayo. Hayi, ithemba uThixo. Ikhonza uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu okwazi ukuthi ashintshe isimo sami, ashintshe ubuthakathaka bami, ashintshe indlela yami kade ngenza ngayo izolo. For me, my life is still under construction. And in construction, usazosetshenzwa. Isebenze life yami. Njengoba ngakwazi ukuxola nje, I'm still under construction. Let the mercies of the Lord come and find me now. Igracia, I'm still under construction. Anginawo amandla ukuthi ngishintshe nje ukudinga kwami. Anginawo amandla ukuthi ngingakhulumi ngalendlela engikhuluma ngayo. Khona abanye bezwe nje ulimi oluvele lishelele nje. That consideration khona umntwana, khona umama omdala, khona ingane. Wonke nje umuntu kumele ufune ukukhathazisa nje ukukhathazisa. Hayi la phansi kuze phezulu abese phezulu abezansi. Ukulima. Kube khona abanye bethu abanjengami nje. Sibe bahle ngaphandle. Kodwa inhliziyo ibophela. Yabo kubopheleni kwayo. Yazi nje into encane nje. Wangisha ishumi lo. Ngifuna ukugibela iScopus. Lishisa ilanga. Namhlanje ngifuna 5 rand. Uzongibona kahle. Inhliziyo yomuntu nje njalo. But I'm still under construction. And the construction yami ngeke vele iphele mekuthanda wena. Ngeke iphele futhi mekuthanda wena. It's an ongoing process. The process ukuthi ngizilungise nami. Ngilungise nawe ngani? Njengoba ngibona ngihlaza nje, angivele sengibe kuhlaza. Angivele nje ngibhamuke nje. It's because khona ukushilo kwangenza kwangithunuka, kwangenza ngazizwa ngimncane. That is why I have reacted this way. So therefore, angizazi nami. Ngaphambi kokuba ngiye kwabanye, ngithi usibani bana vele inkinga, usibani angizazi mina. Ngibona ukuthi mina ngisuka
nangi inkinga ngochukuluza enye inkinga engaphezulu kwamandla ami mase ngifika khona mangishaya lesibhakela inkinga zakhona mase akathandani la muntu unenhliziyo emnqa wena ufike wafuna reaction instead of a response and i-experience yesiphambano khombisa amaskazi ukuthi siyidlulile le ndlela le sihambile le ndima le and amaskazi wona which give character singasabi ukuthi sizozondwa ngabantu isiqiniso bazohleba vele njalo sibahleba but I'm still under construction ngizokuhleba umogonto ehlebeka ngawo cha ngeke mngani ngeke ihlebe ngeke ehlebe kanje ngawo ngeke ihlebe usuyaqhuka nje cha khona ngizokuhleba ukuthi khona into osuyenzile is either was better than me ngifise ukuthi le nhliziyo yami nayo ingabe too envious ingabe too ambitious ize ilangazelele kwamakhelwane ancome funda uncoma under construction noma khadi lazizolo lapho uzomunye nje under construction sivuka naye okuvuka nje uncome nje usuku namhlanje uncome usesenze ngaphinda uncome usesengiphuma esontweni uncome usesengathi ngirilo umnyane unqobo usesingenini lezimhlophe ufuzo lami liyahamba nje kahle ufunde ukuncoma lokho ungabona kwakho uncomele umngane uncomele umakhelwane ungane nami ngizofuna ukuthi ngishise ngithenge ijacket enhliziyo usithengile wena akaze kufanele ncoma nathi sokwazi ukuthi uncomile sikwala sisele ukuthi ukwazi ukuthenga ijacket ncoma nje yaza kuthatha second akuthatha imali kuwena akuthathi lutho ngaphandle ukuthi uzoba nje umuntu omuhle abe sabu abantu abahle akuthanda kumbe sithanda ave saba kanti lento le esakhiwe ngayo nje isifundiswa sokuqala sisho sakhiwe ngentwebe yakho umfanekiso kaNkulunkulu uNkulunkulu intwebe yakho umfanekiso kaNkulunkulu uthando uNkulunkulu uthando the fullness of love itself mina nawe ngoba sibuyisele kuthakathaka because we are still under construction we are still developing webona construction uzogaqa wonke lo abawulungisi ngesikhathi esiwani baqala ngama-patch nami nawe noma nje ngiyibona physical ukuthi angikwazi ukubona i-patch yami yoqalayo angiqoki kuwo sindlulela next time uba ngifuna no-six pack phela sakuboni yakha inokwenza takuyisaqala ngithi base ngifuna ukushintsha nje nami ngiqoka lezikipa lezi ngiyaqala futhi other construction ngiyajima manje yes ngifuna ukujama yes ujime mase ujimile you change again ugqoke ney'ngubo ezofana lokho ukuhambisana nako ngithi construction if you can do it outside how much more ngaphakathi yebo bengakwazi ukukhuluma kahle kodwa sengihlangene ngayibuka ngabona ukuthi isukela kuphi le ndawo ukuthi ngakwazi ukukhuluma ngahlala ngabuka ukuthi kusukela kuphi ngakwazi ukuxola nami ngumuntu ngibuthaka ngiyawenza ukuphutha njengoba ngifisa ukuthi bangixolele nami ngiqole under construction construct your heart ngamandla nangegrasi elivela kuNkulunkulu okwami nawe lokusinde simbonge saqhamuka lapha ukuthi Mariana Magracia lophela nomusuku aqhamuka lushaya uzwilile hlabelela ushune ngane because we are afraid of the conflict because khona nami nawe engisakubambile engakafisi ukuthi nje ngikubone ngidlulise le njabulo and lapho we are cheating ourselves
ngoba asidlulisi lolu thando lukhamsadlulisa. Uthando ludluliswa ngokuzwela nje umakhaya. Thina we don't have fullness balolu thando, but udokudok kancane nje thina izenzo lezi ezincane nje ezikhombisa ubuNkulunkulu ey'nhliziyweni zethu, ezikhombisa ukukholwa empilweni yethu. Uzwele nje omunye umuntu, ube nozwelo. Lapho ecele khona kanzima, oke nje umzwele. Indlela yokudlulisa uthando njengoba ivukile nje uKristu, ube nozwelo nje. Lapho umzwela khona umunye umuntu, awudingi namali, awudingi ukuthenga uzwelo lwakhe. Sometimes all we need to do is just lend an open ear. Khona bethu bafisa ukukhuluma la, bangazi bangakhuluma nobani nakanjani. Bakuzame bakubuke ulapha kude nonyonyovu lemoto bathi ngiyafisa ukuyakena, kodwa sathi uzomphoxa. Ugcina usabeka kodwa uthi unothando. You are unapproachable, kodwa uthi unothando. Unapproachable kwamanye amakholwa ahleli nawe la emabhenjini. Amanye nawe uyawabaleka. Usiphuma nje la isonto lekosa, ngeke ngikwazi ukubamela bonke nje laba vele ujaheni besithandaza ndawonye. Besikhuleka ndawonye. Wonke mhlawumbe nje indlela odlulisa ngayo uthando kunamhlanje nje ukubingelela nje. Okubingelele naye lo hlezi umbuka ukuthi yazi ngiyamnqena. Awalo mnqenayo. Oke nje namhlanje ushintshe nje ngokuvuka kwakhe the mysteries of the Paschal mystery as it come upon you. Zikufuna ukubekezela. Patience is the man. Patience. 5 seconds of your time. Sikubingelele. Sifuna ukukhombisa uthando. Mose nona ufisa ukubingelela thina, silindeke thina sikubone, sikubingelele thina isinothando. Sikhombisa ukuthi siphila kanjani ngalo Jesu ovukileyo. Ungazizana ukuhlala umthandazo umuntu, ungazishaya irosari xa sizoba ngcono. Cha. Irosari izohambisana nalokhu okungaphakathi. Kodwa ubhuti okhuluma nge-act. Siyakhumbula ukuthi i-act? Awusho ngesilungu, noma ngisakhumbula, kodwa changes things. Khona changes things lapho khona ngezi. For there to be change, asivumele ushintsho lishintshe. Angiphindile, asivumele ushintsho lishintshe. Give yourself time to heal. Uthi uphole ezinye izinto ongakazi ukhulume ngazo. Ongakazi umention omunye umuntu. Nawe khona izinto nami esiyisabayo bese ibheka kanje isipili. Siyibuza kanti kinabo yobathonga. Ushaka bathonga, la kusiyibuka khona ngempela ukuthi kanti bathonga. Kube khona lokuzameka ngegrasiya likaNkulunkulu. Kujwa I'm still under construction. Ake ngiconstruct lokhu kudina kwami. Engazi ukuthi ngidinwa yini. Shima ngigoleta. Khona abanye bethu bavuka ekuseni sebediniwe nje. Ulalo udiniwe uvuka udiniwe usingcela udiniwe lonke idiniwe nje nawe yini? Abanye nobani? We are still under construction. So let's construct our lives
sibone sikayilungisa kanjani le ngxenye yempilo yami engahambi kahle. Ukuvuka kwakhe akusiphe amagrasiya, usiphe amandla, usilondoloze, usivikele. Lamandla esiwadingayo amandla nathi ukuthi sivuke empilweni zethu. Mhlawumbe sidinga ukuvuka ngokukhuleka, mhlawumbe sidinga ukuvuka ngokubekezela, mhlawumbe sidinga ukuvuka ngokuthi nje be present. Abanye bethu sisemsebenzini singadingi emsebenzini, sibalekela abantu kuhlala emakhaya. Ukuhlala nabantu endlini ukuthi ufuna ukubalekela. Akushintshe lokho mhlawumbe namhlanje ngokuvuka kwakhe sithulele ibrasiya leli lithi, yazi, let me not do unnecessary things and focus on the things which I need to focus on. Mhlawumbe nje ngidinga nje ukulalela kancane umntwana wami ekhuluma. Give a little time ekhuliseni ingane. Give a little time and attention ekukhombiseni lolo thando kwabantu empilweni. Ngifuna kanjani umuntu ophilayo wabafileyo? Sengathi njengoba evukile nje angavuka asiphe amandla. Lapho esifuna khona ngezolo lethu bangasifumani ngoba asekho lapho. Kube khona abazosikhulumela nje bakhazimela bathi hayi usashintsha, usevukile, usaba umuntu ongcono.